Ngibingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli, njengoba sasithembisile ukuthi sizole siqhamuka sivela le windini lasemsakazweni. Sesifikile-ke osukwini namhlanje. Siniphathele induku la enamandla kakhulu. Hayi lapha mkwami le bhakede leli. Kade ngijubalele nami. Gawe igaya ababukeli bebecelile ukuthi bacela siphinde sibuye nale yanduku yaphambili. Le nduku ehamba nencweba, ehamba nenhlanga. Nale nduku yokustima lezi ezahlukene kathathu. Ihola ke le nduku ke le esiniphathele yona osukwini namhlanje. Siphinde futhi sizokhuluma ngale nduku le elandwa abantu kakhulu la ekhaya. Le mfihlo le edla insangu negologo isiminofu nojule inyosi. Le nduku le abayilande kakhulu ababukeli futhi okunjabulisa kakhulu iyabasebenzela. Manje le nduku esizofisa ukuthi sikhulume babukeli ngayo le mfihlo le yale nduku. Le nduku ayifuni ukuthi uyibeke mase usuyilandile le mfihlo le edla ugologo, insangu, ujule inyosi lo lentaba. Ayifuni ukuthi uyibeke la ulala khona nomfazi, nomuntu esifazane. Ayizwani nomuntu ozolala nomuntu la eduze kwayo. Ifuna lento ibe negumbi la, ibe nekhona la. Uma uthi uhlala nomuntu neroom eyodwa, yenzele kube nekhethini, kube nehloniphiso ukuthi ingaveli, kube nekhona layo, ihlale kubasket ingabonakali. Ikhona ke sitshela ababukeli ukuthi abakwenza. Abanye baba nokuphula umthetho bangakwenzi lokho, abuye esekhaya ukuthi hayi ngeke mkhulu fike yangisebenzela manje amandla yangokufinyela. Lento ifuna uyenzele njengoba sisho. Mokade ulele nomuntu esifazane so ugezile wabhava moza kophahla kuyona ukhulume kuyona futhi uthole lempande lempila. Bayazi abaningi impila sike sibanika abanye la ekhaya. Abanye bathi amafutha omhlaba impilo uququde yona, uququde ukukhwifele ezandleni okunye ukugwenya ukugcobise kwena ebusweni. Mozo ukhuluma nawe ikhulumise so uyophahla kuyona ukhuluma nawe. Ukuthi iphakanyiswe ngokuthi ivuswe ngesidalwa sakini noma isidalwa sasekhaboma wakho, ngoba siyakwazi ukwenzela ubuqilo obunjalo. Khona abathi bafuna ukuthi sivuse kwakuthi isidalwa ngokuthi izidalwa zibhekele zakubo. Ukhuluma nawo nje sewuvele sewuhlobile sewuqhuqudele impande, uyaphahla uyamemeza lo muntu wakini lo noma lo mkhulu wakho. Usukuthi asibanibani wena ongazi ubuso nobuso. Ngithi vuka kwabafileyo manje uvuka ubuphila imini usibanibani. So uyayikhulumisa ke la, ukhuluma konke nalezi bongo zawe uyayibongela, uyayitshela ukuthi ufuna ukuthi ingane zilambelekile zikhokhe emabhodweni, ufuna imali. Khulume nawo so uyalenza lo siko esisuke sikutshele lona ukuthi ulenze kuyona. Ikona ke esiza sikhulume la. Insizwe eziningi ezikuthathile ziyazi ukuthi kusetshenziswa kanjani. Ilabo abanamabhizinisi, abanamakawashi, abanye banoshisa nyama, abanye banezinto ezahlukahlukene esingabala lize lishone makuthiwa siyazibala lezi zinto lezi. Ihona ukuthi ifuna nje ube clean. Mokade ulele nomuntu esifazane ungayi kuyona ngoba akuzwani nomuntu adelele nomuntu esifazane. Ufuna uqala ugeze ngamanzi. Nje usuku ubhava nje ngamanzi ugeze so uyakubona uclean uququde nalempila. Mongenayo impila isikuphelela uyazi ukuthi kumele wenze njani. Sikuthumelele ifinyelele la ukhona. Ikona ke sithi asikhumbuza ababukeli emakhaya. Nokunye futhi esizothanda ukukhuluma ngako le nduku le khona induku esakhuluma ngayo la emsakazweni yabantu abahlaselwe ile demon emakhaya. Sizothi idemon ngoba into evele yafica nje ninganakile ikibizwe kanjalo kuthiwa idemon. Into evele nje ibumoya omubo vele uvunguze phakathi kwekhaya ningawazi ukuthi uqhamukabe. Ingakho sisubiza ngedemon naphambilini sawubiza ngedemon. Laba abanenkinga ukuthi bebekade benenkinga ukuthi bahlukunyezwe umakoti
uthatha umakoti wakho umenzela nje inqaba angayiboni kahle, uyamhlupha akasamhloniphi, noma ethi uhlala naye phasi uyambonisa indlela avela alwe naye nje umakoti wakhe asho ukumqeda uze kube yena ohlela ngezasi. Zifike kakhulu insizwa zolanda leyo nduku, ngeke singakhulumi ngayo ngoba beqala kwenzeka into enje. Sikujabulele ke lokho ukuthi kusakhona insizwe ezithi mazizwa kukhulunywa ngempi ehlasele phakathi kwamakhaya zisukumele phezulu. Zifike kakhulu insizwa zizoyilanda le nduku leyo oyivulayo uyigovuza ukucobhoza ukuchwesha ukudla ekhinqeni, bese kusondela izikhathi zokuthi usondele kumakoti. Lesikujabulelayo ibasebenzele kakhulu, zisukumele phezulu insizwa ngale ndlela edido sathane esihogweni sabona ukuthi insizwa zihleli nje emakhaya beziqinisele bekukubi. Kodwa mebebeka futhi babeka ngesimo sokuthi hayi yabe akanhloniphi, uvela angitshele ukuthi hayi siyazikhipha nabangani bami akaceli. Yabona ukuthi izinto nje ezincane, ukuthi into ebukhulu ukuthi hayi uyangifebela. Bakancane laba bafetshelwa inhlonipho nje kuphela insizwa ezikhala ngabo ukuthi labafazi aba bahloniphi, bayazikhipha nabangani babo bengabikile, noma ethi akamenzela into umenzela ngesikhathi esithandwa uyena. Yabona ukuthi insizwa zisukume kakhulu zowalandile kakhulu lamabhodlela. Sikujabulele kakhulu ke lokho ukuthi insizwa mazizwa kukhulunywa ngenduku zizifikele mathuba. Okunye kuhlekise kakhulu ke le nduku seyilandwa yinayi laba abagay, laba abamagay sekuyanda kakhulu la ekhaya ukuthi kufike labantu laba abamagay. Kodwa nako siyakujabulela phela ngoba nabo abantu nabo badala uNkulunkulu bafika kakhulu nabo bezozilanda le nduku lesi, nabo futhi ziyabasebenzela. Ukuthi bezibasebenzisa kanjani ke asazi, kodwa bayafika kakhulu. Abanye bafika begqoka ama-uniform basemsebenzini la insizwa zabhisana la bathi hayi sikelantshini emkhulu sizolanda le nduku. Bafike begijima kusheshe ubone ukuthi bakusukumele phezulu indaba yayo. Ikhona ke sithi hayi kusencomo lokho kakhulu ukuthi bakusukumele phezulu, bebona kunezimo ezingazinhle emakhaya abo, kungaze bagcine sebethatha izinqumo ezingekho esimene esihle. Benze lokho kwakwenziwa umkhulu babo, ngoba phela umkhulu bethu imizi yayimile nje nabo bebejulile kakhulu, bebezigayela ke bona, bebengajubalala kakhulu. Abanye babo abanye bebejubalala behamba. Nathi ke kushuthi senza lokho kwakwenziwa omkhulu bethu, njoba ugaya izinduku kuliwa ngomuthi. Impifu ayifuni ukuthi uyilwe ngamandla noma ulwe uphakame uhambe utshela abantu ukuze ngaze kusizakale nezitha zakho. Uma uhamba uxoxa izimo ubhekene nazo phakathi kwekhaya, wena efa ukhule ngokumqondo usukume bothi isimo sesinje, hayi ngisukume manje njenganendoda. Isona ke esibe kubhekwele naso manje. Naye induku lapha phambi kwami kunabantu abacela phambilini bathi yanduku esasiyibeke esipeshelini yasheshe yaphela bona bengakayitholi. Base bayacela ukuthi ngoba bona bakwazanga ukuthi bayithole kade kuyisipesheli, bacela siphinde sibagayele. Ngiphinde ngajubalala ke ngakho nami la engifike ngikhothame khona, nami ngihlale nalabakhehla kugayo. Safike sayigaya ke le nduku ihambisana nazi incweba nalezi nduku zokufutha lezi izigaba ezu3, engeyokugeza, engiloqhuma ngayo uthula ungakhulumi, voicemail ndoqhuma uthule yona ke isondeza isidalwa kwena ihlambulule neziqalekiso konke ezizefunga, iziqalekiso ezihamba nobudlozi, iziqalekiso ezihamba nezifunga ezafungelwa abathakathi. Uqhuma ngayo nje uthula ungakhulumi, uhlale ebhodweni, bese kubindeke ukhuluma kuyona ke umemeza yonke into ofuna yenzeke phezulu kwempilo yakho. Iyona ke le nduku ke esithe asiniphathele yona njoba nani isicelile sigayile nayi le bhakedeni. Kulamalanga nje bayazi abaningi bebengifonela bebuye bangangitholi, bengihambile nami ngisemakudeni, nakhona sihlushwa nayi imvula kunetha kakhulu. Iyona ke induku esithe asiniphathele na. Okunye siniphathele kona ile nduku le, bayazi abaningi ke induku kade behlupha kakhulu ngayo, sigcine siyiphethe khona le nduku eshunqiswayo. Uma umuntu ohlushwa ikhanda elingapheli, ngalushisa ilahle libe bovu, liphephethe lilahle,
uliphephethe lize lishintshe libe bufu bese ushisile lelahle. Ungalisebenzisi lisaphuma intuthu lamalahle athengwa. Mase uyayikha le nduku ukuhloko okuncane okuthele. Mase uyamboza uyidose lento izokuhisha lebuchopheni. Phekathi hisha lebuchopheni ke uyidose ubekezele uphinde uyidonse. Iyona ke shale ekhanda leli likuhluphayo. Noma thuba nokukhathala emzimbeni. Iyasebenza kakhulu inamandla noma unesifo sokukhohlwa. Mokade ufunda noma kukhona izinto before uyikhumbule uyakhohlwa njalo, iyasiza kakhulu kulabo abanesimo sokukhohlwa le nduku le. Ukuthi nje uvela ukhohlwe kade uthi ngizokwenza ukuthi manje sowukhohliwe sowulibele. Iyazilwa kakhulu lezo zimpi lezo. Iyona ke kade behlupha ngayo kakhulu ababukeli ukuthi bayacela ukuthi le nduku sibagayele sesibagayele. Nalaba kade bekhala kakhulu ngomhlabelo. Umhlabelo lo omnyama lo fakwe esobheni wethambo uthola ukuthi waphuka noma une-injury encane yeminyaka kuhlala kube nepain. Naw futhi leyo nduku futhi sesiyigayile ikhona uyifaka entweni njengamahewu noma upheka isobho kodwa ungalifaki usawoti uyifaka uyiphuse noma kuthiwa wadutshulwa kwanenhlavu ebhajwa emzimbeni uyayizwa le ndlavu nokuthi hayi khona lento nayo ifika ibulale lo poison ngaphakathi. Uza ukuthi hayi umehluko ukhona nayo into eyayisibambileke kuyona lento igaywa ngento ejule kakhulu ifakwa ngisho amathumbu engungumbane. Yabo ingungumbane le nyamazane enameva emzimbeni. Le nyamazane ehlala idliya intelezi kakhulu. Iyatholakala emaweni nasendaweni eziyizigangi. Sigcine siyitholileke nawo asayithaka ke lo mhlabelo labandla kakhulu. Lezinye ke impande ngeke sazisho. Ikona ke sithe asizovela namhlanje ukuthi hayi sinigayele lezi nduku zikhona. Nokunye futhi lokuphuzwa izimbiza nazo sakhona zisatholakala nazo. Imbiza lezi zoshukela ama BP izinsizi lezi ezikhothwayo nako kuyatholakala futhi sigayile kakhulu. Izinduku zonke nje zikhona. Nalabo abathi abakwazi ukufutha abafuna igezo lenhlanhla ofika ufake emanzini ukushaye ngesandla ukukhulumisa ugeze ngako bese uyakuyeka kumele emzimbeni wakho. Hawu ukuthi uyakusula bese uqede ugeza ngoba ukufutha usuku ungakwazi. Uyageze ngako bese soqedile so uyakuyeka kumele emzimbeni ukagcoba ke into yakho ugcobayo. Khona nezinye futhi izinduku esiniphathele zona njengoba tesijubalele kona ke izinduku ezigayiwe zaqothwa zayimpuphu ezinamandla zona uzifaka entweni yakho asikese yokugcoba. Into yokugcoba mhlambe idoni noma into yakhe eyiloshini wakufaka nje phakathi. So uyakhulumisa khona nezi amafutha khona nezi impande izona nje induku esiniphathele zona ezinamandla kakhulu. Izoyibona ke iphone number igijima khona la escreen. Makhona ujulile ufuna ukukhuluma wenza i-video call. Ilokho ke babukele sithi asikusho usukela namhlanje. Makube njalo.